umuntu ngcwele asenze lingabikho ibandla elidala nelisha. Amen. Incwadi yezenzo elambhayibheli ethi imisebenzi chapter 2 verse 42. Ubani umfundela leyo ndawo? Ngisho kahle mina senibadala. Hey, amzothi ngisho kahle senibadala. Ubudala. Abafundi bangifihla lesizwe. Awu lesizwe soshiya umthetho, soshiya abantu abantekenteke. Mina ngisathandaza kwelami imali engikhonza kulona, ngithi mina angazi kule iyouth yakhona. Ngisasaba kwamanje. Ngisasaba. Mhlawumbe abantu abazoyiba ngibona umngadi la. Iyouth yakhona. Yabo. Athi ngathatha umthandi ngibeka phezulu kwemali. Ngabona ukuthi abona ukuthi angafuna abantu abasikhonza babevula amehlo. Befuna amehlo. Befuna. Ya. Bafuna isibusiso. Ubaba wade ngokuza ngithi wayikhonza efuna isibusiso. Ubaba uGumede kahle lasinza ibluwe. Ekumfuna e4. Yoshumana ivangeli. Linganikwanga nje isibusiso 10 rand. Labo bafuna bathume ufuna benze njani? Bakhokhela. Bahlatshiwe. Bakuthalela isifundiso samapostoli nobudlelwane ebandleni nokubelana ukudla enkonzweni nemikhuleko. Izenzo imisebenzi angithi chapter 2 yeah 42. yeah Bakuthalela isifundiso samapostoli. iBhayibheli bakhuthalela isifundiso ayisika Jesu. Ushuthi indlu nendlu inani inesifundiso. Imfundiso iyamsiza umuntu ngoba iyamkhulisa imfundiso. Kwakusho njalo sokuthi nakithi kuthiwa imfundiso umuntu iyamkhulisa imfundiso. Iyamlida imfundiso imlidela umuntu la khona ezohlangana khona nomuntu ose-faith mission nase Assemblies of God nase African Gospel nase full gospel babenga idli ngulu wakhona umhlabelo ohlathelele gospel ophikisana nokudla ngulu engadliwe ngulu ibandla mina ngishibandla elalihlala noNkulunkulu kunezinto esasibuzwa kuzo baba ngangaze ngifunde iBhayibheli elithi ngulu bayidliwe kodwa kwakuvela kuthiwa la ekhaya ashiye ngulu baba Hayi lesosikhathi namanje ngoba nginika ngilize ngingikhiphisa ngesizwe ngoba bangifundisa ubaba nomama ukuthi ngikulu kanjani akunayo ingqondo ukuthi angihle manje ngengisayidla ngoba isifundiso sikababa nomama asibaba sinjalo wathi mayefika umuntu wangasichithi wadwalisa kuso. Intombi yala ekhaya yayingakaniselani nemanzana ngase esiyo noma ewese. Ngicela ngizwe abazalwane basesemabekho la bangizomomoya nje. Abazalwane baseweseni babengaganwa lakithi. Intombi yayiba umshado yayochitha ngoba yayibonga uveli kulo umshado lo ovele weseni umshado waseweseni kwathiwa umshado wala ekhaya. Abithi mamsosiba sakulanda kupho ekamumzala sasingasho ngani sithi sonke wesithi sakulanda wala ngokuyiselwana ensishweni ngoba sasingadlelani thina namanye amasonto sithi sasingenayo into ethi inkonzo ziyafana ayikho njalo ayikho inkonzo efana thina sisindisiwe bona babengasindiswa baba ungaphesheya yasisiza lelo sakhula kunjalo. Indlu evangeli yenzeka manje. Ijazi elide lelithiwa imijiva legqoka befundisa manje yayingagqokwa la ekhaya. Awuthi yayinga namanje asigqoki. Yindaba esizazikho isifundisa lithi kuthiwa indaba yegqoka imbulambula abantu
abengamabandla lawo emithetho. Sasingayenzi lo. Sasimesaba uNkulunkulu. Ngenxa yevangeli enjani? Yiko nje manje sekusondwana sekusondwana nje manje kulula yonke into uNkulunkulu wasenjani? Asesathi uma ukhuluma into hayi ake sishole imibhalo. So ifika kanjani imibhalo bekhona befundisi besifundisi imibhalo bephambi kwethu. Ngani maseningidinele? Ibhayibheli ke bahlanganyela ey'ntweni zonke bahlanganyela ebadala nje namoya ngiyakutshela umzalwane ukugela isithathu sisiyeke umuntu akakhuluma phela manje asakhuluma abantu bayalamba baze bayeke ukukholwa ayodlizona ibandla likhona ehluphe umzalwane uma kakhulula kakhuluma uthoyo khona umuntu ohlupheka la ezinto ngelangudla uthule kuthexwa izilimi zigcwele kulwethu nama-verses makhulu kodwa izenzo uyabona kuthiwa izenzo lento ethiwa isenzo njengoba kuthiwa izenzo zabapostoli kusho ukuthi abantu ababenjani ababenza bengakhuluma ngoba kuchapter 2 iBhayibheli maliveza lithi bagcwaliswa ngomoya ongcwele angithi lento eyenza bakwazi ukwenza basebenziswa umoya. Wazonze ngicabanga ukuveza ukuthi yabona ngibone kanjani nahlona kanjani yabona izinto ezaziphuzwa kuleli sezenziwa manje basezenziwa lezo ezaziphuzwa kusho umoya ongcwele senjani uzoshiyela ukuthiweni manje bazo iBhayibheli ingalo no umoya ongcwele wayephuza izinto azibona ukuthi zizonakalisa umsebenzi wakhe aphuza. Ngitsheleni ke bafowethu njengoba ningasandle nalo kwenzweni nisathandaza asikhulumeni iqiniso nisathandaza bazalwane bazalwane nisathandaza na nisathandaza nokuphelela imilawo awungabe ngabe TV yayi ngabe WhatsApp awukho ngabe Facebook awukho akwazi ukuthi umuntu akahlala kwefoni athathe 1 hour ehluka ukuhlala 1 hour emthandazo labo baba wayazi bamenza into emnandi kanjani babeshuka bavele bahambe bayothandaza kuphi yingakho ubona umoya wenkalo kungaba nje niyabona umoya wenkalo kunganani niyabona wenziwa ukuthi asinyana usithanda njengoba singathandaza njengodimona ngemini ezweni kaNkulunkulu kona kathi abambe manga sithi umuntu wesithandaza ungabona ukuthi abaningabe bagcwala amadimoni emzimbeni yini indaba isikhathi sikaNkulunkulu sincane nesikhathi sikamoya fika lapho amadimoni ezinjani emzimbeni angalomuntu uthi iBhayibheli ithempeli kamoya ngithi kuthi la kuthina kunendlu kaNkulunkulu amakamero kamoya ikamero likaSathane unelikhona nalo njengoba usukujabula iTV nje jabula iTV ubuka intombazane engayibuki iTV ibuka abantu beqabulana la kunendlu kodwa njengamanje intombazane manje abuka abantu benjani beqabulana njengoba ubuka abantu beqabulana lo moya wenze njani ungena kuwena what if engeke upartner uzokwenza njani uzokhuza umoya ongcwele athi awuyenzi lento uzokhuza nendlela njani akuye ubese ukhonza ke ngokwazi mawuthanda abantu beqabulana uzobabuka ngokuthanda kwabantu kwakho futhi nendlela elula yomuntu Sathanayenza ovela soneza amafonti TV mayingekho ngene kamerweni bese ubheka abantu abalalanayo efonini ungenawo hawubazalwana ngiyacela bafowethu abantu bathiwa ngenkonzo skate one side insizwa one side kwakwenziwe la umuntu wesifazane uma uhlele eduze kwakhe nithintana ngethanga ngikhuluma ngenkonzo njalo uthintana nomuntu wesifazane ngethanga wensizwa kwakwenzakalani kuwena wensizwa kwakunakala ema-ofisi kamoya kusho umoya ongcwele manje alimale ngeke uthi ubudedengu yingakho kwakukhuzwa kuthiwa musu ubumngani wamantombazane musu uba umngani wabafana intombazane eba umngani wamantombazane
ngiliphela kwezinamoya. Njalo. Inkatho ukuthi isikhathi esiningi isigcina ebafaneni ayisigcini noNkulunkulu. Manje abakhula abantu aboNkulunkulu, kukhula abantu abanezwe. Badola amafoni la emakhandabo abadwele uNkulunkulu. Manje asinayo into eyikusasa ukuthi kusasa sihleze uNkulunkulu avusa abanye abantu. Uzovuswa abantu behlele emafonini. Yeah. Noma ngihambile isizwana noma ngihambile Dr. Neswini. Ngithi mawuhlala efonini ubuka ifoni half an hour uxoxa nendoda. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzofika nini kuleyo nto. Yeah. Manje ke lento izali izinto ezibili. Makuyintombazana kusho ukuthi umfazi akekho kusasa. Yabo? 2 kusho umzalwane akekho kusasa. Ufuna umzalwane kwafuna umfazi. Nasendodeni futhi engalenzi izwi loNkulunkulu umthetho. Sizala abafana abazoba abafana noma Sobada, uyazi babhizi na bahlulwa ngisho kushalela igceke. Yeah. Oh, exactly. Bazokushalela nini igceke bebhizi nomafuni? Bazokushalela nini igceke bebhizi nomafuni? Bazothandaza nini bebhizi nomafuni? Ngoba uma benesikhathi bebezifana babe nesikhathi sokuthandaza. Nesikhathi sokufunda iBhayibheli. Umuntu ufunda iBhayibheli ngoba ezoshumayela. Alalelwe, ufanele kubongwe futhi mayesishumayela. Uncoma kuthiwa hayi washaya umfana. Eshaya umfana engekho rooted in Christ. Yeah. Manje ke umoyingwele unenkinga yokuthi kusasa ngiyabona umnyandi bayadlula. Hawu kodwa kuzosala ba. Fana nendoda manje enomuzi uthi uyazi abafana bami mabenje bethawa njengane kusho ukuthi umuzi wami njani? File. Awucabange umuzi ufaniseko. Umuzi ufile, ufumuzi bese khona abantu umthetho. Sihamba nabantu abangayila siyakhona. Angazi ngiyakhona le ngikhuluma. Lo befanise imoya, ufuna siye khona. Ufuna umuntu ngola sisize masangena khona asiqhathula amakhizana, akhiphe zonke lezi zinto. Bazalwane asingamthatha umuntu ngokwegift. Asimthathe ngokoqobo.